Ma bayangithethisa ukuthi uma ngikhuluma ngiyasheshisa ngifaka amagama emlonyeni. Khona indaba abangasayizwanga kahle le yokuthi itiye wawulenzani nama-teabags kodwa sizobuya-ke kuyona. Manje uthe sokhuluma ngendaba yokuthi uthe wena aziningi izinto ey'bamba umuntu ey'bamba umshado ukwenzela ukushada nokuthi umuntu wesilisa akuthande. Nokuthi ingane ongayizali uyiphatha kanjani uyifice nendoda. Ehhe. Ungayikhakhabisi ingane yendoda. Oh. Uyiphathe njengoba nje uphethe eyakini neyakwenu ingane. Uthathe ingane yadadewethu, awuyidadewethu, ingane kadadewethu. Ehhe. Uyithume nje nayo njengey'ngane zonke. Ishoda ngakho ingaphumi iye esikoleni ingane ingaphethe ngisho isenti. Unqaba nemali wena uma ungayizali. Unikeze ingane imali yokukhokhela. Bayabuya esikoleni isinkwa, wena imfundiso niyayibona, isinkwa sihlala sigcwele phezulu. Mayifika ingane iyazi ukuthi iyafundiswa ingane. Uma izinkwa sisodwa sibathathu, 3 3 3 3 umuntu emunye. Siyabhubhudla, siyadla ujuice nakukhona, siyaphuma silindele amabhodo azopheka ntambama. Kuyayibamba indoda lokho. Kuyayibamba indoda lokho, iyabona ukuthi ingane yami siyidlile. Iyahleba, sudlile kodwa. Iyahleba phela indoda, iyakuhleba enganeni. Thothi ingane, ayi mama senginikile, sengidlile. Hayi indoda ithi siyajabula la. Ixoxa ngisho nakwabanye, ayi cha mina unkosikazi ungcono. Yabo nje kwenye ingane engifike nayo bengithi eyi, bengithi uzoyishaya ixosha, eyi ngibone eyithatha. Ikhiphele ngisho ingubo yokulala enhle, ilele kahle ingane yayo. Oh, indoda iyabhekisisa ingane uyiphatha kanjani? Iyabhekisisa indoda enganeni yayo ukuthi ingane uyiphethe kanjani. Oh, okay. So ukuthanda ingane yendoda, okunye? Thanda okunye nje inhlonipho, angithi siyibalile. Siyibalile phela ukuthi wena indoda ayiphenduli. Ungayiphenduli indoda. Ungahambi ufuna imithi wonke umhlaba uthi ufuna ethi indoda izokuthanda. Iyokunyanya kakhulu indoda. Mawuphethe umuthi. Hawu. Ngoba uyothuza nomuthi, iy'dalwa zala ekhaya bese ziyitshela indoda. Uzoyidlisa iminenke indoda. Uzoyidlisa yonke into efakwe zinyanga. Phuma kulezi zinto. Yenzela umyeni wakho ukudla okuhlanzekile. Othi uma ekubheka umyeni wakho noma ekukha ngesipuni, eze kwehla emphinjeni ukudla kwenkosikazi wakhe. Hhayi ukuthi hamba ufake amaphishiphishi uthi indoda izokuthanda. Kuyophela imali, kuyophela yonke into endlini, uthenge inyama. Oh, okay. Okunye? Usufikile usukwenzile, awusaphatha ngamithi, uhleli uyayibekezela indoda. Oh. Ukuthi ibuye ebusuku, sekweqe isikhathi, ungathukuthela, kade efika nje umphenyele umbhede wakhe oney'ngubo ey'nuka kamnandi. Hhayi iphunga, iyafika indoda mina iphunga nje, nami ngeke ngilale, ngaphuma ngiphume ngendoda. Ayifika indoda upholishile, wafaka yonke iy'payisi embhedeni. Uma ephenya nje, hhayi umbhede olele wena, uyafika indoda nje ilala emfucumfucini ensileni. Kuthiwa kade efika nje baba, uvula ibhokisi, ukhiphele ingubo yakhe, ukhiphele amashidi akhe, alale emashidini akhe amahle. Oh, okay. Wawasha amashidi mhla ehambile ebuyele emsebenzini, wabuyisela ebhokisini. Uma yeza nje ziyasuswa ezakho, ufake ezakhe. Uma imbhede imibili kuphela, usuhlobisile umbhede wakhe, nawe unowakho ngapha eceleni. Uma bengangithandi osisi bakhe? Uhlanganisani nami ungathathwa amantombazane. Azokwenzela ini amantombazane? Oh. Azokwenzela amantombazane. Wena uze ngomuntu oyedwa la ekhaya. Uma uhloniphele umuntu uyophela wahlonipha yonke into, wamenzela yonke into.